Oh, umbali wena ngafika nini la kini? Hayi sisibuzo yoma. Hayi anti awuhlangene wena. Musu ukuthi ngoba ungashadile nami ngashadi. Hayi uzoshada ngemali yenu haye kama. Shada ke kaThumbeza ke ntombazana. Ekathi ayihlangane noma wena. Uma wena lo sho uThumbeza ekwaletini. Niyaphuma kwayiwona lo musi. Ngoba uzwile nje uThumbeza ukuthi une percent lakhe la. Umusi kadadewethu. uThumbeza une percent lakhe. Hayi yazi. Number 1 Mbali. Ufuna ngikhulumisa abantu engakazi engafuni ukuyikhuluma. Angilwi nawe mntana mncane kakhulu. Wena oqala uyena kaThumbeza. Igazi lakho kulonela kwahlophe mntana. Anibambe lapho. Njobe sibhalelile la umbali uthe uza kubaba wakhe ngokuthi akamnakile. Mase kuvela ukuthi akayena kaThumbeza. Buti mntana Mtima. Buti lalela. Lengani le yeza noma wayo okumamkhulu. Yes. Lo ngasekho emhlabeni. Ongasekho emhlabeni. Uba Mthumbeza umthathe noma wakhe. Kodwa manje ngixakumbali mase kuyena manje osilethela labantu. La emqoshi uyaxakeka ngempela ngoba umbali hayi Right, South Africa kuyo sonke indawo la kufika khona liphimbo lesikhathi. Igama lami nguNhlanhla bathi Shakes umshekesheke uNtombiza Mjaha ngoba ifuna leyo mpahla Emgedeni podcast. Kanti ke khumbula ke igama lo hlelo olubukayo njengasikhathi impilo yesithembu. Zakhumbula ukuthi ngalesa sikhathi part 1 wethu sasihambe lapha ubamhlophe sihambe nezingane zakhe. Namhlanje ke siyahamba sesinobufakazi ukuthi uwadayisa umuzi kunemali eziphumile for ingane yakhe okumbali kanye noSpecies. Kodwa kubeke bekhona ufakazi sobona mase sifika khona. Khumbula ukuthi namhlanje ke bahamba noantu wabo okuyena udade kwama wabo washonayo ubumbali kanye na Whisper. Kodwa ke okuningi uzokuzwa mase sifika khona. Make sure ukuthi uya subscribe lapha epage lethu ku YouTube lapha Emgedeni podcast kunjalo nje. Daleka. Kuku. Sanibonani ekhaya. Yebo, singangena ngaphakathi. Ngaphakathi. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyaphila sinezwa kuningi. Mamncane nobaba uThumbeza sesiphinde sabuya ke. Njengoba sasinodaba sasinalo ekuqaleni ngalesa sikhathi. Kodwa ke umbali baphinde noSpecies bathi asibuye nangu no antu abahamba nala. Engathi nodaba beza nalo ke futhi manje ke osolo ngaphezulu kwalelo seqale sasikhulume ngayo. Kodwa ngoba bakhona ke sebengayikhulumela. Yebo futhi nje kunjalo impela nje. Size nokunye manje okukhulu. Ubaba lokho ibhizi ekwenza baba. Yini manje siphuma kwamabeli la baba. Kwamabeli siyatshela ukuthi sine share nathi kulomuzi ngamali lo wathi udayisile kanti uqashisile. Hawu. Sine share nathi 50-50 baba kulento kodwa awuyixaki nje ukuthi nje baba usinakekele. Ingane zadabela siyasokola. Anti Zifuna ukulungiswa. Anti bongekho eqaleni. Siyayifuna imali. Bongekho eqaleni. Sifuna imali. Mina ngithuswa ukuthi ingakho bengingafuni ukuyingena le. Bengingafuni anti bengingafuni ukuyingena. Sifuna into zengane. Yazi Thumbeza. Uyazi mina ngididwa uanti. Bengifuna lezi ngane zikhulume. Inkinga anti angazi nokuthi lezi ngane zikutshelile yini umsusa walendaba. Walenda. Lezi ngane sakhuluma nazo kahle. Wani umsusa? Lezi ngane into nje iyaziwa ukuthi udadewethu oyishadile nohlophe. Manje wani umsusa? Umsusa anti ingane akaze ithole imali, akaze ithole lutho, ziyahlupheka ingane, zihlalela khona. Basho kanje ati ngoba lapho bese siyacela imali. Cela imali engane. Sicela nomuntu antiza musu zonke abamzela moya kwami umnumzane
uza Ujwayele phela. wesikazi lo mama ngazadelela Ujwayele ku. Usefaka lo mthetho nala ingane. Anti uyifunela wena lezi imali. Uyifunela wena. Ufunela wena noma ufunela ingane? Fika wena auntie ungenaphi wena Uyazi baba uyangiphoqa. Imali bengabe wena wehlisa umoya ngoba uyazazi engathi ngizophuma senhlehla la endlini anangibeka kahle ngumnomzana anikhulumi nomfana Ukube bowuze kahle. Uyabo kube bowuze kahle. Mina nawe mfazi uthi umfazi sikhulumisana. Aqali zona zona. Umbali sakhuluma naye sathi imbali wozama unenkinga sihlale phansi. wentombazana into eqondile yini malini lo ifunayo Imali yamanaphi neyimali ingane zibe right Imali iphile impilo e-right Kodwa babuthumbeza Imali zadadewethu kuyavela la kuthiwa kunemali ephumile. kuvelaphi? Kuveleni. Ufakazi soba nabo ngoba abanye abantu baphethe ufakazi. Ngabe babuthumbeza uyayazi leyo mali leyo. Siphumile uthubeza. uyakhuluma wena umnomzana Ubeshadile. Ubeshadile. Ngangambulala ngedadweni. Njengoba ngifike ngahlala iminyaka, ngihlala iminyaka mina nodadweni. Ngihlala iminyaka nodadweni. manje ke udadewethu kodwa yena washada Ngihlala iminyaka la ekhaya. Sengambulaliswa yini? mina la ngibona konke la. Kodwa mina umuntu okumele enze into kahle ngubaba. Ubaba umele enze kahle indlela ngoba sizela ngaye. Ngiyambona umamncane. Kodwa ubaba size ngaye la. Kodwa ngimthandile mbali nganikhulisa. Ngimthandile nganikhulisa. amaqolo nje manje samsana umntwana uthini uthini mamncane mina ungiboni yazi uhlaza wena uhlaza wena sasakhulisa ubona manje abantu khona bazobabona khona ungababoni khona uzokwethusa ntombazana No auntie phela manje. wena wabaleka nezimali engathi khona uzokwethusa ntombazana nawe ngathi ukhuluma kakhulu wena ntombazana ngiyaqolisa ukuza ntombazana ngathi baphuma usuhlehla wabaleka nezimali konke wathatha konke Uqinile ati baba. Uqinile uyaphoqa baba. Ngoba into esikuphathele yona la baba uzojaba. Uphethe. Uphethe. Uzojaba. Yini? Siphuma kwamameli. Ngoba kuze ukilize nani? Kanibambe kancane kanibambe kancane babuthumbeza la babuyele la banento banofakazi ukuthi khona imali eziphumile nje kwashona uma wabo imani phela ngicela ngilinde ngikhulume nginezeni ithuba bathi nje konje kwakushona uma wabo kunemali eziphumile kwakumele kahle kahle isayine lo mbani baniminyaka ngaka manje Ngina 21. mina 21 wayesengakwazi ukuthi ayisayinene but kodwa uthuba babuthumbeza waphuma ngale washona ngale wasayina lapha wathi ingane zisesimene esithile ngeke kwazi ukuthi zizoyisayinela zona ngisho banabo ubufakazi balento abazoyikhuluma la ekhaya yebo yebo bophela bobufakazi ngicela ukubona Bezani ubufakazi mbali. Ungasilethela into eyifojiwe wena. ngathi nizophuma senhlehla la mali ke nansi incwadi la nansi nishawuze na yasho incwadi la ukuthi ufelo wakhe Hlophe wayosayina la imali kwakumele iphumele ingane umbali noSiphesihle okubona kuyena wabe beneficial yalokho kodwa ngokwesiloto nje sayinila kusho ukuthi wena baba wasayina eceleni wathi ingane azikho esimene strategy njengamanje nayi incwadi eshoyo nephikayo naku ufakazi at same time okwesibili nakhona nezitayitela la lishoyo la ukuthi umuzi usakhona kodwa wathi ngasa sikhathi sifike eqaleni wathi umuzi Angikuchazela ngoba ngisakhuluma. Manje phela ufuna ukuzwa kuyena nangu nayi signature yakho ikhona Chazela Thumbeza. ungijulisa bathanda ukungijulisa nazi ukuthi ngumnomzana ningangihaka beziwami la siyazi kwakho Hayi Thumbeza. Ngathi ngachazela. Auntie uyazi kwenzakaleni la. Yazi kwenzakaleni. Ima auntie yazi kwenzakaleni la. Ukuze uThumbeza yoyisane uyabona nawe kubhaliwe la ukuthi uyibeneficiary uThumbeza. sifuna ubulungiswa Kuvuma ukuthi ibhuti akasayine. Ingane. Ingakwenza wasayina uThumbeza lapha. ibeneficiary angiphiki lokho isiphumile Umbali
noSiphe bangaphansi kukaThumbesa. Uyayiva lona? Ithi bangaphansi. Hlaza le athintane namaphepha ahlangene namaphepha ahlangene nami ingane Anti kodwa uyayizwa lento? ungenaphi Uyayizwa understand anti? Ima anti uyayiva na? Lile manje ingane. Nangu no 21. Useyakwazi ukuyisayinela. Wayifihlelana uThumbesa Lento ubesefihlelana. Bengasathi ngikoniwe. Yebo lento yabo nje wasiphethe Hayi ndiyayiva but ima but ima nithethe nayo. Uyayiva mntana sekhaya? Anti ayisadingi ukuthi sibe siyilanda kude nokuthini. Hayi sibonile. Ima anti lento idinga silungiseni. Uyayiva mntana sekhaya? Yewe uThumbesa wasayina uyayibo? uThumbesa iliphepha limnika igunya ukuthi asayine ngoba uyibeneficiary mntana sekhaya yayiva igama elithi beneficiary. Uyayiva? Yilo limnika ukuthi asayine lezi ngane zingaphansi kwakhe. Nanku kubhaliwe kuthiwa zingaphansi kwakhe. thathela bona lo ukuke nkosikazi awubatshela silambile thina asidli thina Manje ubeneficiary uchaza ukuthi sayina wena then konke mase kubuyela ngakuwena mase la bantu abasayinala bengabi nayo ishare because kuseyini into kalokhu futhi akukanakali into lento isengalungiswa. Uyayiva? Ingane zakhe lezi uThumbesa lento basengayilungisa lento. Thumbesa ahlale nabo phansi bakhulumisane kahle. Ngiyakuzwa kuba mncane mawuthi nina ahlale phansi ukukhulumisana yabona manje la usukhuluma yona into esizelela ukuthi sihlale phansi ukukhulumisana ngokomthetho nako incwadi le iphika imali ke le because kusayiniwe phansi la inani sigxivaza everything ikhona la iphika imali le inthi akuhlale phansi ukukhulumisana sekuyakhulunyiswana ke nje manje. Mhlonishwa ngicela ungenelela wenkosikazi. Ngiyabona lamaphepha waphethe. Bengivele ngisazoyikhuluma indaba yemali kodwa ke manje ningizele ningiqhamukele ngenhla angiyifuni lento ikwami la. Kulungile. Ima kancane babhlo. Isayile sekuphela inyanga ezimbili la. Kuphela inyanga ezimbili la. Usazoyikhuluma leyo nto sekuphela inyanga ezimbili uyisayinile lento le. Ngisho mhlawumbe imali singenile kuwena mhlawumbe isasongena. Sekuphela 2 months. Bakhuluma nje baba. La nkosikazi na ungangidayisi phela nkosikazi. Inkinga baba buka lento ephethe. Buka lento ephethe wena. Ngiyayibona ingcukaca lezi nkosikazi kodwa phela nawe ungangicindezeli kakhulu nkosikazi ngoba le mali besiloke siyiqhumuza nawe. Kulungile mhlonishwa. Hayi baba. Nakula ngiyayizwa le nto. Hayi Thumbesa ubana amahlaya. Hayi akuyaka amahlaya akakhulume nawe kahle njengomuntu omdala. Signature yami ngiyayibona. Yeah ngiyakuzwa Thumbesa. Kodwa ke izinto phela zizoniwa ngomlomo phindela. Njengoba soyilungisa njengamanje asiyilungiseni ke. Nayo indlela yokuyithola imali yize noma sengithe ngathi ukuthi uyincinza kancane sinomamkhulu wabo noma mncane wabo kodwa ke izolungiseka indaba yemali engingakuthandi mina ukuthi ngehlelo ngeke indlela abazengayo uyayiva anti lesi sengayo ingenanga kahle lenkulumo nami ningibuzela ushukela kulungile kubalakalaleli bakubalakalaleli uyayiva futhi ngibona lokho ukuthi vele kuzoba nekhanda Mathi into esifuna la sesifuna inkinga sifuna iway forward nje futhi masikhulume nawe ngoba uanti benomali uyayibona ngokuba phezulu futhi into ikanje anti le ndaba le asike sithini sike sinike nolunye usuku sithi ukuthi kuvakashela anti ngikhohlise mina ngiyona ingane ngikhohlisa ingane nje ngiyona ingane ngimdala la okay anti inkinga ukuthi uyazi bephi ubaba benodadweni udadweni wamshiya eseyikweletini ubaba ngiyabonga phika mbali uyaphika mbali uyaphika mbali hayi ezinye ngayifika hayi ngayifika sisi kodwa sengizama ukusho ukuthi hayi ukuthi iphelile isakhona kodwa enye uphinde uThumbesa kwamele ukuthi akabhatali ngoba uzawubulawa lapha endlini kaloko uyayiva lona hayi ukuthi idliwa hayi edliwanga kodwa manje beyisenayo iplan ukuthi ingane beyisenayo iplan ukuthi ingane khona into enzoyinika noma bese ukuthi nje hayi ngoba isifike kunini imali sekuyini hayi ingane soze sizilahle futhi sizazothola inhlonipha phela inhlonipha cha esithina kodwa umbali esakhuluma kanje uzawuthola imali esakhuluma kanje umbali iphi imali
Angicela ngiyayifuna. Hayi kanti ilungisa bathi yaphuma esandleni mbali kodwa umbali uyadelela ngiyala ngenhlonipho Ngibakhohlise kakhulu lezi. Yebo. hayi kodwa anti Thathele bani. akukanakali anti akukanakali iqiniso lihle akukanakali napha kulabheki Kufanele size siphathe amaphepha lawo. hayi ewe sesiyawabona hayi masingasathetha ngamaphepha masithetha njengefamily anti yayibona anti njengomndeni Amanga wenu niyawabona amanga wenu. hayi anti sesilungisa ikhona imbushwane asilungiseni lento njengamndeni Yeah, njengomndeni nje Ingane zazahluphe. kungaze kube indaba yemali iyahlukanisa abantu anti hayi mntana sekhaya ngeke ayilunga Kodwa ukuba bafikanga namaphepha noku hayi besizoyi hayi futhi siyaxabanisa uyayibuza kancane angisafuthi Thumbeza kuyingane zakho lezi ephuma kulodunja yakho lezi zombili umbali benospain igazi lakho leli ukuba amaphepha azange bekhona la washo ukuthi wahamba wosayina lapha hayi imama kancane kancane inexesha layo besisazobathinta abantu kodwa mase sekuphela isikhathi esingaka kufanele ufake isikole sokuthi ingane zikhulume kahle hayi anti besiseza kuni anti hayi ukuthi besizokwenziwa yonke into hayi ngajahi anti wabo soyilungisa le ndaba sicela wehlisa umoya Singaze sifike namaphoyisa. hayi anti ngoba sekusayinwe kanje sekusemthethweni phela lento isayiniwe uThumbeza imali esingene ngakuyena and futhi imali as i-beneficiary akusho ukuthi yonke le mali ibelonga kuyena uThumbeza ufuna izingane zibe ne-share hayi ukuthi yonke le mali njoba ingenile lesamba siya ngakuyena usho ukuthi phela apha bhuti ubaba naye uke waba nokudideka mhlambe kancinci uyayiva lento uThumbeza akasakwazi ukukhuluma beneficiary Thumbeza akasakwazi ukukhuluma manje sunqinqa umlomo wethu uyakhulunyelwa mayosayina lapha wawuhamba nayo mamncane njengoba benginike Kazi ngiyayibuza. nisinikeza ithutshana sikwazi ukuyolungisa ngoba naye unkosikazi wami lo nangu anti ebuza uthi into yanini yonke into Uba kuyathatha imali singenile kuwena. Yini ingane zithola nini imali yazo? asithi anti into mhlambe njengenyanga hayi njenge-2 months hayi noma u2 inyanga incane yabona mawuzawosayina izinto lapha thatha isikhathi kaloku mali ikhona enye uyayibo ikhona enye imali shothi iningi imali engenile kahle kahle hayi ayengenile ikhona ezisezophuma niyazitsha khona esazophuma futhi Thumbeza ake silungiseni kanje Thumbeza phambi kwengane zakho namhlanje nodade kankosikazi wakho omdala khuluma iqiniso ngempela ngoba njengoba bephethe lento abayiphethe mhlawumbe namhlanje ungasuka ulala ubaliwe so sekuwena ke ukuthi ukhuluma iqiniso okanye wenza yini sokungicindezela nawe uyazi bengithi siza cha mina ngihamba ngentaba ibona abaphethe into zomthetho angihambi bangitshengisela bathi nazi incwadi ezikhona ngihamba ngomthetho so wena phambi kwengane zakho njengamanje uthini into obathembisa yona ke njengamanje bese bathembise bantwana bami ehlisana umoya ubaba wenu uyanithanda bengisazovela kunini niyazi nani phela umuntu meke wavesana uvelelwa isigaxa nje esikhaleni nengqondo ibuye ithupha phambana cela ningibekezelele bantu abami nawe anti awusakwehliswa umoya Hayi amanga. hayi anti yazi into engasike yenziwe Iqiniso ngaba amanga. into ezokwenziwa anti ukuthi kwezi esizisele okay uright mangeza nawe ngoba kaloku sowuvele wathi shiqiphela nawe Phela ngishilo. uzomela abantwana kodwa phela uyabona abantwana babelomo manje abakazifuneli yena ubani ozawumazi Ngifunela ingane zaseswami. kodwa Thumbeza yazi sibuza umbuzo owodwa ulokhu uyale nale awusinikezi nje answer right nje ukuthi uma sithi 1 uthi 2 sithi 1 uthi 2 ulokhu uyale nalena nje mhlonishwa hayi ngicela ukuyisho baba hayi khuleka sithando sami kulungile webhuti no auntie iqiniso nje mina ngithanda ukukhulunywa amaqiniso namhlanje ngoba nizoboshwa ngempela hayi asiyeke nekuboshwa awuthi auntie njengamuntu wesifazane ke ngithululela inhliziyo yami auntie awuthi ke ngithulula inhliziyo yami azikho nkingeni zodwa ingane nami ngisenkingeni uyabo ubaba lo bhuti ngitshele nje iqiniso uyaphuza yabo kuyimanje umanzi lo baba uyaphuza lo baba unabangani yonke indawo Nkosi yami manje abangani bathola nibe nenhlanhla sithi kufika imali le mayithola abangani abangani bakabadala ngithi lo bhuti uyanokhelwa lo bhuti lo
Kodwa abangani abamphuzisa abamfunza utshwala. Hayi. Ukuthatha imali dadewethu ahamba. Kodwa anti ngithi ufihlela kwayimina uqobo mina engilala naye ebhedeni. Kwayimina iyangifihlela. Kwazi kwanzima. Ngithi mina ngisizwa ngefoni yakhe ngoba mayisenje kodwa naleyo phone ngitshela. Ngingena efonini ngibuke wonke ama message. December manje. Kuya understand. Fanele sithola ukhisinuse ingane. Fanele ishaye unyuye, fanele igqoke kahle njengezinye ingane. Anti hayi ukuthi Ungaqhayeka ingane ubabekho. anti hlapha ngizwanga iqaleni mntana sekhaya. Ngithe mina asilungiseni. Yabo manje siyalungisa anti. Akusekho okonakele kuyafana ngeke sikwazi ukubuyela emuva. Uyayizwa bhuda ngithi lento. Manje sekumele sithole usu olubusibuyisela phambili. Anti yebo esiqhubekisa phambili. Batshele nkosikazi. Kona hayi Thumbesa. Wena ezakho nje zikumele wena manje uphumaphi lokuhambe kuseni. Mina njengoba sosibatshele nkosikazi mina ngihawu lakho lokuvika manje. Mina ngivika impi zakho. Kuyimanje Njalo nkosikazi. uyabona njena namhlanje uhambe kuseni uyafika manje lo bhuti. Ngoba sifika Ngoba nifika ningena mina ngize ngitshela ukuthi mhlawumbe ngisemaqeda kuhlala nani ngene ngitshela ukuthi nihamba naye. Uyafika. Ingako uyazwa ngithi wena uthi akakuphendula into ephathekayo. Uhlezi lo bhuti nakulokho yana nikhona. Wayenje unje lo bhuti uyaphuza futhi ngoba uhamba ne-TV kufuna kumfunele lento eke yasetshwaleni esiza umuntu umsekhanseli kwayena nje qala usenkingeni. Ngisenkingeni nezingane ngala ngisenkingeni naye nje lo baba nje kwayena nje. Ufuna umthandazise sisi. Ungisize anti mntana sekhaya ngithi mina. Thumbeza uzuphawule kule ndaba yemali nawe. Ngoba ubuningi bale mali angiyazi ngempela. Manje singathi ngiyakushisa. Angeke ngiphendule into engazazi na. Nkosikazi uyalazi. Hayi phendula Thumbeza. Nkosikazi ngisankingeni kumanje. Kufanele ngabe angikho kwala ngiyokhuluma noSibiya indaba yemali eyasala esasiyiboleke sidla nabo mama uqinisile kodwa mbaba ngoba ezinye izikweletu ngampela ezama wakho nayo Thumbeza. Namjani sathemba amanga nje kodwa ngoba nazi ziyaphuma imali kancane awukhokhe ngani ngizula koze kulunge nethuba lenu lizofika abantu abami sisalumoya manje imali lezi abasayikhiphi manje zibe yisigaba yabona lo kuba mancozu ngicela nizwelane nathi Kumanga kuzolunga nkosi yami ngiyakuzwa bamthumbeza nobamngane. So sinje isimo sikanje. yeah Manje sizothatha 2 months so December manje ingane nakuma uAntwazi uyayikhulumela ukuthi like kufanele kube khona something ebakhona nje wakuza uDecember mhlambe kube nokudla ingane ayigqoke njengezinye izingane. Kulungile mhlonishwa ngiyakuzwa lelo daba ngiyaluzwa kusho ukuthi ngizocela nje zinginikeze ithuba bese ngenza isilinganiso nje indaba ya 2 months kulungile kukhona nezinye imali engibuye ngiyithole eceleni endaweni zami thize azimbekezelele ingane no anti wazo bandle ngiyamcela ehlisa umoya ngathi ushukela uyamnyukela masinya Thumbeza ke iphi imali ke awuphenduleke njengendoda nje ngiyabona ukuthi mina 1 uthi 2 iphi imali ukuthi ikhona imali iphi imali ngoba nangu nomama wekhaya ohlala naye ukuneza ufakaza endlewe iphi imali Wayimine anya mhlonishwa imali ngayisebenzisa uyisebenzisa phi ngilokho ngikhokhela imoto zaseyidliwa zaseyidliwa ngase ngithi ke le mali angibesane ngihambe ngiyoprotecta lezi imoto ukuze ngikwazi ukuthi ngiphinde ngigenerate enye imali ikhona yona imali mhlonishwa kodwa ke yebo ikhona imali izoloku iphuma nje mancozu kodwa ke ngicela bangalinde njengoba kade sengishilo ukhokhe ukuthatha imali ephumile wawukhokhela imoto ziphi ke imoto ke lezo ngoba sifike asikasibone imoto ngani mhlawumbe mina ungabone emehlweni ngeke nayibona imoto asiyabonana ziphi ke imoto la zikhona shuthi mangihamba la ngabashiya ubahambisa ngemoto ayikho inkinga ngoba zikhona selungiseke lolo daba kodwa zona imoto ayikhona zizokugcina iqhamukile ngicela ninginikeze ithuba bakwethu ngiyayicela shuthi ulayisha abantu ngazi ngithathe lo mali esebe ukuze ngizokwazi ushadana noba u2 phela ngizwile ukuthi Bali yebo lengane awulethi Uyashada futhi. ngoba ngifuna ukushada vele hayi engathi ngisho imali yesiko ngoba vele ngifuna nishade ne sishada futhi khawubuza umbali ukuthi nizoshada hayi sizofihla mamncane ukushada kwami ukuhlukumeza kodwa sala uyashada mamncane ukuhlukumeza ushada ngemali uhlukumeza kabi
Hawu. Shoda imali yami. Wembali wena ngafika nini la kini? Imali yami. Bali. Hayi sisibuza ukuthi lo mama. Hayi anti awuhlangene wena. Musu ukuthi ngoba ungashadile nami ngashadi. Hayi. Uzoshoda ngemali yenu aye kama. Shadeke kaThumbeza ke ntombazana. Ekathi ayihlangane noma wena. Uma wena lo ushiya uThumbeza ekwaletini. Yini ningayizwa? Laba isakho khona namhlanje. Hayi ngathi akavuka ethuleni mawoni aphendule. Hawu. Anti uThumbeza naye unengxenye kulomuzi. uThumbeza unengxenye. Akasebenzise yakhe ingxenye neyengane ibuyele enganeni. Nangu umuzi uThumbeza Kuthiwa niyashada njengamanje nje. Yabona kuthiwa niyashada njengamanje. Bahlanganapi bona? Sihlangana ngoba ekutheni ubaba ngalethi Ubali kuyimanje akakalethe i-report yakhe esesikoleni. Sibona upasile yini. Yakaza phasa ngoba ulandela indaba zabantu abadala. Ubali uphisi nje ngemva kweindaba zami. Angena nanontanga wakhe. Bahlangana naye ngesasa lami. Akangodli vele. Wembali. Mbali ehlisa umoya mntana. Baba besithi siyalungisa. Umoya. Kodwa buka manje sihamba ngepage Anti. Silungisa akeke. Hayi lapho ke. Hayi ngemali yethu. Hawu abangeke. Ngeshe yakho kuphela baba. Sithe anti manje usuphindwe khumbule futhi le. angishiyela zona Hayi usukwenza noma yini ke la. Mina bengithi uzolungisa. Bengithi uzolungisa abantu abasha. Uyabosha. Weyisa manje anti qala uyayisa. Hayi yabona futhi. Ngoba uze nabo uhamba nabo. Uyayisa manje. Asoze. Hayibo. Wathi uhlanganaphi la? Mamncane njengoba usuku kanti kuthiwa senizoshada mhlambe kanti awukwazi ukulayika nihlalela ngoma sihlalisana kanjani. Hayi wenza iphutha. Ngishadile mina Uyabuza ngoba ngingazi. Qhamuka manje. Hayi ibhudo kwesiZulu bani. Kulokhu ngifuna kweveyila ke kulokhu. Ubali. Ubali. Akubona. Wembali uma wakhe ngaphumanga ngeveyila. Umshado omhlophe mhlawumbe sewumuntu okhosha imali. Because usuwenzile nje mhlawumbe wesizwe. Udadewabo waphuma ngeveyila nje. Udadewabo waphuma ngeveyila mina. Waphuma ngeveyila udadewenu. Kayibo ngasengifikile la ekhaya. Ngasengilotsholiwe ngiqediwe mina phela. Akubalelisi lokho baba vele. Walithola nje ithuba lakhe uphuma iveyile. Vele layinene imali, wengezile ngokudla, vele layinene imali. Yebo. Zobe zimali zethu namhlanje. Izona le. Ayikho leyo nto le. unkosikazi wami lokhuluma Awathi noma ngeveyile sisi. Lawu lo khona uyahalela uphuma iveyile kini. Uyafisa. Angivumi. Awufisa ukuhamba ngeveyile? Hayi ngoba vele ushimile vele. Lalelani. Njengoba ngifuna ukushada nje. Ngeke ngishade emzini kadadewethu njengamanje nje. Njengoba nje nini lokuniqhubeka ngafuna ukukhipha imali, niyaphuma kwayiwona lo muzi. Ngoba uzwile nje uThumbeza ukuthi unephesenti lakhe la. Umuzi kadadewethu. uThumbeza unephesenti lakhe. Hayi Yazi. hayi lo sisi. Ngimuhle kabi sisi. Ngimuhle kabi.